Kwanza kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangana sibonge mfokadludla sisho sithi ke uyangena umsingobanda engxenyeni ezingasentshonalanga ebusuku banamhlanje ngena namahleke amathuba emvula kuzo zonke indawo ezilapha eWestern Cape uyongena ke ogwini lingaseningizimu akamahle kakhulu kodwa amathuba mongena ke lapha ikakhulukazi koKepa Galasi uyongena lapha koGeorge kanti ke mancane mongena eningizimu yeNorthern Cape uyongena lapha eEastern Cape la singalindela khona ukuthi ke libe nokukhithika nje ikakhulukazi ke entabeni okanye engxenyeni ke ebuswakeme kulozo ndawo liqhubeka nokubalela kwaZulu-Natal eFreystata uyongena ke eGauteng eMpumalanga koNorthwest kanjalo nasengxenyeni ke ezilapha ngasenyakatho kanti ke masamba siyobheka kusasa solindela ukuthi sika ngamafu kwaZulu-Natal silindele ukuthi ke lithande nje ukubalela eGauteng uyongena lapha eMpumalanga enyakatho uyongena eFreystata lingathanda nje ukudonsa umoya obandayo kulozo ndawo sambe siyongena ngapha ngasentshonalanga mancane ke amathuba emvula esingawalindela uhamba njalo kodwa bemahle mawungena ikakhulukazi ke engxenyeni ezilapha koGqeberha uyongena lapha eSlondon komdansana nokukhithika ngaqhubeka ikakhulukazi ke engxenyeni ephakeme kanti ebusuku banamhlanje South African Weather Service ikhiphe ixwayiso ezilapha kwisigaba sesibili ikakhulukazi yiqo singalindele ebusuku banamhlanje entabeni zalapha koBuford West uyongena lapha eEastern Cape nomoya namandla ikakhulukazi endaweni ezingasogwini ongathanda ukuhambisana nje nokuthukuthela kolwandle kanjalo nemvula ke ezinamandla kulozo ndawo kanti ke kusasa singalindela ukuthi iqhubeke ikhithike ikakhulukazi ke engxenyeni ephakeme lapha eEastern Cape kanti ke sakhona leyo moya namandla ikakhulukazi ke endaweni ezingasogwini amazinga okushisa ngivumele ngithi ke kuyabanda ebusuku banamhlanje kofika kusasa kuzo zonke indawo ikakhulukazi ke engxenyeni esenkabeni kanti ke nakusasa emini solindela ukuthi ithanda ukubanda kakhulu ke kuzo zonke indawo lapha enyakatho koloni uyongena lapha eWestern Cape likubuza ukuthi umajazi manga kuyongena kwaZulu-Natal eGauteng lobe kubanda eFreystata uyongena eMpumalanga likunokho akufani mawungena eMessina ngivumele ngithi ke ngiyayithatha indawo benobusuku obuhle.